liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samaMpondo phakade amen. Izwe lonke laselikanyiwe lonke lase-Afrika ngenxa yawo amadayimane namagolide nempondo zobhejane nezindlovu njengoba sichazile kuPart 27 ukuthi kule Afrika lena ngabe labelungu abafikanga ukuba lezi zinto ngabe sasingenazo. Ngalo uNkulunkulu wabo futhi ngabe akafikanga ukuba sasinganawo lo mcebo. Nemigubho yabo yonke nemikhosi yabo oKhisimusi, ama-Easter, oValentine, zonke lezi zinto ngabe azange zifike kuleli lizwe ngenxa yokuthi sasinalo umnotho lona babe sebesinakashela. Naye uSathane uqobo ngabe akafikanga ngoba sasingenaye uSathane. Saqala ukuzwa ngaye uSathane sekufike bona abamhlophe. Thina sasizidumisela nje umvelinqangi, futhi ngaleso sikhathi wayezifikela umvelinqangi kubantu bembona ngamehlo. Kwenziwa imikhosi engcwele kaJehova, imikhosi yokweshwama, umkhosi woselwa phela. Kulinywa namasimu onomkhubulwane, inkosazana yemvula. Phela i-Afrika lena yiyo izwe loju nobisi, ikuyona insimu yase-Edeni lena thina ebesivele sihlezi kuyona. Abelungu bafuna ukuzosikhipha kuyo le nsimu yase-Edeni. Base besifundisa ngensimu yase-Edeni engekho, abathi izwe loju nobisi esiyolithola phambili ezulwini. Phela izulu iyona i-Afrika lena ngoba mawubheka esikhathini esedlule ngisho iziqiwi lezi zazingabiyiwe, abantu babehlala namabhubesi nezindlovu behlala ndawonye sisensimini yase-Edeni. Kodwa lokho thina sasingakuboni. Satshelwa kuye umlungu mayifika la ukuthi wathi kunendawo enhle okuthiwa kusensimini yase-Edeni ekubeni thina sivele sihlezi khona. Abantu bebekhuluma nazo izilwane zibezwe, behlala nezinyoka ngisho endlini zingabenzi lutho nje. Abanye abadala bayibonile leyo mpilo lapho buthola khona imfezi ihlezi eguleni elinamasi, nilele nayo ningaboni, iziphumele nje futhi ngomnyango izihambele. Kuphinde kube khona isihlahla sasaziwa ekhaya ukuthi sasihlala inyoka imamba, kodwa leyo mamba leyo yayingamoshi lutho. Nanini ibone yehla iphuma iyothamela ilanga, ibuye iyongena emgodini wayo. Izinkomo zazisengwa ziningi, ubisi luze lichithwe. Abafana baphume behambe beyodabha nezinyosi. Ilona izwe loju nobisi lolu thina besingaliboni. Kulapho ekhaya ugogo wayeba nenkunzi yakhe noma umnumzana womuzi ebe nenkunzi yakhe ayekwazi ukuyibiza ngegama ize kuye, ekhulume nayo, ephinde eyibonge, ethi mayibonga inkomo ibhonge kakhulu, ikhonye inkunzi. Uma kuyinkomazi ikhalile. Nalo igumgedlela like lakubona okunye kwalezinto elikhuluma ngazo lapha ngamehlo. Kwakunokhozi olwadlula ekhaya okwakuthiwa uDemane noma uDemezana. Lolu khozi igumgedlela likhula belilibona lelu khozi lidlula khona bese belibiza igumgedlela nabangani balo beliculele lolu khozi. Lwehle ludlale ngamaphiko eduzane bethi Demezana deme, Demezana deme. Lushaya amaphiko libajabulela luze lizohlala nabo lolu khozi. Lisuke sekuntambama libaleke selijahe abantwana balo. Abantu abalusile bazazi zonke lezi ndaba ukuthi nje emqondweni wabo akusafiki, ngoba ehlathini zikhona nezilwane ekuthiwa eziziqubuqubu okuthiwa abantwana bakoHu. Abantwana banuHu laba uyabaculela uma benamathele beqaqelene esihlahleni. Ngesikhathi ubaculela ubashayela ihlombe bedlale bedanse abantwana banuHu. Ziningi izimanga ebesiphila ngaphansi kwazo sikwazi ukukhulumisana nemvelo. Ngisho iqhude leli ekhaya beliqhamuka lifike lime ngumlenze wodwa phambi komnyango bese liyakekelikika lisho ukuthi kunesivakashi esizofika. Nakanjani ngaleso sikhathi sasifika isivakashi. Kwesinye isikhathi kwakuye kwehle ulwembu endlini, lwehle ngensika nalo lalisuke libika sona isivakashi. Lokunye okuningi igumgedlela engeke likuchaze lapha.
Ngisho noma udukile ehlathini, kunezinto ezazisetshenziswa ezazikusiza ukukuvikela noma ukukhombisa indlela, kufana nakho lokho okuvela lapha abathi pupa ngesilungu. Wawukubamba ukucindezele ngapha ngasesinqeni, ukhulume nako ukubuza ukuthi ngabe ekhaya kungakuphi, noma izinkomo lezi ezilahlekile ngabe zingakuphi, bese kuyatshikiza kunyakazisa ikhanjana, bese kukhombisa ukuthi nakhu lapha inkomo ezihamba zafeka ngakhona. Nakanjani kwakuye kube njalo, ngoke uyifumane lezo nkomo zakho. Okunye ababekwenza wawubeka amathe esandleni bese washaya ngesandla ubuze ukuthi ngabe inkomo zishone ngaphi. Kuningi kwakusetshenziswa ngabantu ngalezi zikhathi ukuthi makukhulunywa ngabo namhlanje kuthiwa izinganekwane. Kufana nayo indaba yamazimzimu. Amazimzimu impela kwakuwabantu ababekhona impela ngaleso sikhathi ababephila kuleya ndawo ekuthiwa kuselenge. Namanje basekhona labo bantu ngoba phela ilona uzalo lukaBhele. Abantu bakaMbhele noKhuboni noNtuli bayiyona inzalo yamazimzimu. Ukuthi ngalesa sikhathi izimzimu lalibonakala ngendlela elalihloba ngayo nendlela elalivunula ngayo. Njengoba lisekhona manje izimu angeke kube lula ukuthi ulibone ngoba sesigqoka ngendlela efanayo. Amazimu ayedla abantu ngalesa sikhathi, kodwa nabo abantu ayibadla ngezikhathi ezithile uma bezigoma. Into ababeyikhonze kakhulu ukuntshontsha izinkomo, bese kuba amakhambi okwelapha babewazi njengoba bezazi. Izimu leli laliwumuntu wempi, nejubane lalinawo uma liqondile nje wawungaphunyuki. Emlandweni uyedwa umuntu owaphunyuka ebanjwe amazimu, nguBhungane, owaqopha umlando ngokuthi aphunyuke kuwo amazimu lawa esembambile eseyomfaka ebhodweni. Wabeseqaqa ngejubane abathe ayamjaha amazimu awazi amthola. Phela abakwaBhungane laba babakhelene nawo amazimu lawa njengoba abakwaBhungane babese Scott lapho kuthiwa isemtshezi khona, bakhe nakontaba amhlophe yonke leyo ndawo. Kanti amazimu ayegcwele ngapha komnambithi ezinze kakhulu elenge kunentaba ayehlala kuyo lapho. Ayengadlali ngomuthi amabhele, bese kuba yimpi, kwakuyinto yawo. Kanti naso isizwe sakaBhungane lesi sasibatshazwa ngoba sasiphatha nentelezi yempi. Naye uShaka wake wazama ukunxenxa abakwaBhungane ukuba bebe umbimbi nabakwaZulu ngoba efuna lemfihlo yalentelezi kaBhungane. Kodwa uBhungane lona waxwaya, wabalekela uShaka. Lamazimu ayephethwe umahlapahlapha okuyena wayewumholi noma eyinkosi yawo. Inyama yomuntu lena igama layo ababelibiza ngayo kuthiwa ingawe. Uma sebedla babethi badla ingawe. Kodwa kwahamba isikhathi lesi sizwe samazimu kwafika isomiso nendlala enkulu, izinkomo zafa. Njengoba sichazile ukuthi abantu babebadla ngezikhathi ezithile lapho kusuke khona imicimbi yabo yokuzigoma nokuziqinisa. Kodwa kwathi ngesikhathi sendlala babe sebedla inyama yabantu sebedlela indlala. Bathi besuka lapho bagcina sebedlana bodwa. Kodwa uma uke waziletha uthi udlula ngendlela, uhamba ubuza uthi isisomhamba singakanani singangenso yenyoni, wawugcina ngokuthi ungene eziswini zawo lamazimu. Nayo inkosi yawo amazimu umahlapahlapha lokho waxakeka umahlapahlapha uma sekubhilite kangaka lokhu kudliwa kwabantu. Yilapho akhanda khona icebo lokuthi abaleke. Elibangise kwaZulu wawela umzinyathi. Nayo mahlapahlapha lona ubaleka njena enye yezingane zakhe isijike khona ebhodweni. Ilapha abona khona ukuthi hayi sekonakele kakhulu. Kwenzeka konke lokhu sizokhumbula esigabeni sokuqala sendaba ukuthi naye umzazela wayehambile ecashe ngakuzo lezi ndawo. Asazi ukuthi kuzoqhubeka kanjani ngaye noma naye agcine emtholile lamazimu iyoqhubeka ngokuzayo.
liyaguqa lapho igumgedlela umzukulu kamafutha umkhovu makhulu stop ngenzani imali yami igcwele isikhwama phakade amen.